sanibona umkhokheli Mamkhize Ngcobo lo ekhaya elihle eThempeli kumshumayeli uMhlongo sila eThempelini njena njengoba nibona kugcwele izingane zizokwenza inkonzo yazo yenabasho siyayimukela ngegama loNyasi lwezulu amen. Ngiyabingelela abangcwele kubatwana bakaNkulunkulu bonke benabasho. Cha abangcwele la ekhaya kusekhaya elihle kwaMagqibagqiba. Umshumela uMhlongo lo. Umshumela uMhlongo wasekhaya elihle. Phasi komfundisi uShezi. Umvangeli uNdebele. Amen. Usiphumelele isibongo wadlubu sabathayo mfana fikile ethempelini esesitenge. Manazaretha kangisukumi nokuningi epha ngisuma nokuthi uShembu uNkulunkulu. Ngithanda ukubonga Nkosi amaNazaretha ukuthi sasigcinile siphumelelile ukufika endaweni yakhe engcwele. Ngithanda ukudlula entshonaleni engayizwayo kuthiwa ngenye imini kwakunomunye umlungu owakuthi owayinenganga. Lo mlungu lona yabe siyalahleka lengcanga yakhe. Yathi misilahleka lokho ibhekile njalo lo mlungu lengcanga. Abangani bakhe base beyambuza bathi hawu mngani indaba lokhu ubheka lengcanga ngoba phela ngithi unayo imali ungahamba uyothenga enye uphinde kube nayo. Athi lo mngani cha kangibheki ngoba nakho mhlambe ngiyithanda ngaleyo ndlela enkulu kodwa ingoba ngiyazi ukuthi emqaleni wayo inegama lami. Uma iyona emzini yabantu bazobheka igama leli semqaleni bese bathi hawu injasi banibani ingcanga meyona lengcanga lena ibhidliza imigqomo yemizi yabantu bazoyibuka emqaleni bese bayasho ukuthi hawu yasibanibani. Nathi ke nabashakithi ngithanda ukusho ukuthi emqaleni wethu sinegama loShembu Nyazi lwezulu. Ngiyacela ukuthi noma kunzima udadewethu beseshilo
ukuthi sikwazi ukuthi sikhumbule ukuthi konke esikwenzayo igama lonyazi lihleli kuthini. Bengisaba amaNazaretha inkinga ngivele ngakhumbula amazwi ukuthi ubaba wathi ngenye imini uma unamahloni ngami nami ngoba namahloni ngawe. Inkosi usenikuzwile. Ngiphinde ngicela ukuthi nami ngilikhethe unyazo lwezulu njalo ubhutishange oyethi mayisukuma esontweni asho kanje athi izathu lokho yenzela ukuthi mawukuthi unyazo lwezulu alumkhethanga yena mayilikhethile ukuthi eselicela ukuthi naye lusale selumkhetha lo suku oguqe phambi kwenu usesese isibongo wakadludla ngisuka evuku zakhe eThempeli ngaphansi kwamshumayeli ungipha Nazaretha bengenze ngisukuma sengisukumisele inkosazana eqeda kusukuma ethi uShembi oyethi uma unamahloni naye uyabe namahloni ngawe. Nazaretha ngizocela ukudlulele intshumayelo engayizwayo. Kuthiwa ukhona umama owayehlupheka akhe phakathi nezigwili. Njalo lezi igwili into eyayeziqa ukuthi lo mama njalo ayithi mayivuka ekseni avuke ejabule ahlabelele enze like mayisegcekeni nje kwakhe uyohlabelela abone ukuthi ayikho inkinga naye. Kuthiwa ngelinye ilanga umakhelwane oyedwa esigwili wayesesuka eyekuyena ayithi umakhelwane yini wahlezi ujabule ungenankinga kodwa kubeni uhlala emzini nje ngoba umuzi wakhe wawusukhombisa ukuthi ungadilika nominini enenkomo eyodwa ayigula wawubona ukuthi naye ingafana nominini. Lo makhelwane waphendula wathi into emjabulisile ukuthi uNkulunkulu umkhumbulile ukuthi unakho khona lokho anakho noma kunganjani kodwa uNkulunkulu usamkhumbulile ngoba nakho usakhona ukuthi avuke ephila. Uthi lawo bomakhelwane ngaphakathi emzini wabo mihle imizi yabo ibukeka imihle kodwa inkinga ezaziphakathi akekho oyeyifisa kwakuxatshanwa njalo. Nathi siyacela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule ngoba samaNazaretha nje asikhumbule ukuthi sibonge esinakho. Nazaretha ngiphinde ngathi uShembu uNkulunkulu izathu lokho ukuthi inkosi kade nje einsukwini noma emasontweni adlule kade isesiphesihle. Nazaretha kwenzeka into engingakaze ngacabanga ukuthi ngoke ngiyibone nje ngamehla ami. Nazaretha ngingaphambi ukuthi ngiqhubhe nentshumayelo ngicela uqale ngikhulumele intshumayelo ukuthiwa uShembe ubhombe isitimela samapondo siboshelwe ukuthi wakuthiwa sasidla bathe babethi sasitshotshi imbuzi zabo. Saboshwa athi mayiboshiwe yabuza ibosha ukuthi niyathanda ukuphumela ngaphandle nishawa umoya. Zavuma iboshwa leyo zathi yebo ziyathanda kodwa izophuma kanjani ngoba phela zivaliwe. Athi uShembe unyazo lwezulu ngithembiseni ukuthi ngeke emzini baleke. Zathembisa ibosha ukuthi ngiyibaleke. Nangampela uShembe wayikhipha ibosha athi mayifika amaphoyisa ngathi asafika ibosha zikhona ngaphakathi. Le ntshumayelo yami ekutheni ukuthi nathi amaNazaretha siyivukile siyafana nezibosha nje masesikoleni. Ngoba wathi uShembe mayidlula abaphathi uNkulunkulu wathi esa noma esakude idlula mhlawumbe ngendaba eintabeni zangakoJim wathambisa inhliziyo wakhuluma nabaphathi bethu ukuthi ucela ukuthi siphumele ngaphandle simbone uJehova.
weNazaretha lento ngihlezi ngisho noma ngingedwa ngithi uNkulunkulu ngicela bakhumbule abaphathi bethu uMr Mthuni noMr Nxumalo ukuthi bakwazi ukuthi bazivumele ukuthi sibone uShembe. weNazaretha owangiphatha kabi kakhulu nokho okwakwenza intokozo enhlizweni yami ukuthi ingane ezasingakhola emva ukuthi kade ibona uShembe sephindele emuva ngoba asikwazanga umbone esanyuka sambone sephindele emuva zathi seseze hey niyajabula ukuthi nazi uShembe zikhala ingane zathi abazali bathi nibabonge njalo abazali benu ukuthi banibonisa into enhle kangaka. weNazaretha thina amakhosazana sicela ukuthi uNkulunkulu asiphuke iphasa kahle ukuthi uShembe ubonwa nabantu abangakhola kodwa thina lenkolo esiyiphethe kudlapha siyiphethe ngicela uNkulunkulu asiphuke iphatha kahle asephusa imkhumbule ngekhathi zonke inkosi busamazwayo. Nomkhokheli uMangubane. Nami sengizidadewethu lokwaqeda hlala phansi esho ethi umuntu akeneliswe yilokhu anakho. Iyashumayela inkosazane sikuyela inkonzo le eyivisit ithi le nkosazane kwakukhona indoda yayisebenzela umlungu. Lo mlungu uthiwa wayenayo yonke into. Lo mlungu wayenomcebo wonke, enezindlu zakhe nezimoto zakhe, enomhlaba wonke. Lo mlungu lo ngokubuka wayesebone lo baba wakhona ubaba wayemsebenzela, wasembuka lo baba lo wamthanda, wasethi ngoba usesebenza isikhathi eside ngizomthatha ngihambe naye ngimtshengise indawo la azokwazi naye akhe umuzi wakhe ahlale nabantwana bakhe. Thola umlungu lo mase amtshela lo baba ukuthi mntanami ngizohamba nawe ngenye ilanga sihambe sifuna indawo ozoyithanda uzobusithatha bese wakha kuyo nawe kube yakho. Zihamba insuku bese behambe nalo baba lo begibele emotweni behambe ebesethi umlungu mntanami uyayithanda yini le ndawo ebona umlungu indawo enhle ayibona ukuthi lo baba lo engakhona ukuthi akhe kuyona nezingane zakhe. Athi lo baba cha. Behambe futhi ibangane elide bese ayibona futhi enye indawo umlungu lo baba uthule nje asho lutho lo mlungu lo mase yasho ukuthi le ndawo mntanami awuyithandini na. Ethi lo baba cha. Belihambize beze beqede aphinde ekhomba ogcina umlungu ethi mntanami le ndawo nawo uyithandini nayo futhi. Ethi lo baba cha. Engizama ukudlulisa ukuthi lo baba lona wayesemonazela umlungu wayekade sefuna yonke into anayo. Bengicela uNkulunkulu waShembe sangathi bengasikhumbula ukuthi lokho esinakho sikwazi ukwamukela noma mangabe ukhona ukuthi khona umuntu onento bese yakwazi umbongise. Ngicela uNkulunkulu waShembe asikhumbule izabelelo bakhe asiphe khona kosiphisa ezweni.
Siswa isibongo ngacele emvozane esenzo kuhle tempeli. Inhliziyo umkhohlisi futhi imbubana ongayaziyo na. Oh senyasho ukuthi hawu ngaba kusewona amakhosazana. Lamazwe sihlezi swabalulu makuyizina basho. Ajwayelekile eNazaretha. Bangaki-ke pho asebefunile inhliziyo zabo ayikhulekela. Labo bantu labo ngabe sebezokhunjulwa ngazo inhliziyo zawo. Uma beyidlanzana eNazaretha asiqinise emkhulekweni. Umthandazo unamandla. Sikhulume noJehova wethu ebese singasizakali ngesono somunye umuntu. Kepha mkhulekise uJehova engasuki kithi ebese siyakhunjulwa kuzayo. Nazaretha nginovalo. Kepha nyazwezulu aqedela amahloni ngoba ngiyafisa ukuthi ngifakaze ngawe. Njengoba sengithatha isinqumo sokuthi ngiguqe njengamanje, ngafisa ukuthi nomndeni wangithi ukhunjulwe ngalamazwi engizowasho kuleli sakazi namhlanje. Shembe sidondoloze ngey'khathi zonke, baba umthandazo wethu loyo. Ebese siyakhumbula amagcekeni esiphuma kiwo. Wathi omunye ubaba, sezonweni izizileyo baba, mangithinta umphetho umjiva wami. Nkosi yamakhosi mhlawumbe sokhunjulwa ngalokho ukuthi sithandazela ukuthi masikwazile ukuthinta umphetho umjiva wenkosi. Mhlawumbe sokhunjulwa. Hayi ngoba bayeshaya ngapha nangapha odadewethu. Kepha eNazaretha ukuze sikwazi ukuthi sikholwa siqinisekile inhliziyo eNazaretha. Yebo sibancane kodwa siyabona ngisho ezikoleni ngisho la sihamba khona ukuthi hayi ngeke. Uphi ukukholwa? Uphi ukukholwa makwenzeka kanjena? Kodwa-ke eNazaretha ngoba sibancane safisa uShembe engasisusa endleleni yokuqonda. Simazi bese siyamkhonza ngekhathi zonke ngoba ukuthi inkosi siziqhenye ngawe ukuze nawe uziqhenye ngathi kwelisayo. Sithi isihlabelelo 66 Thixo wami uyamangalisa. Ubukhulu bakho buyakhazimula. Yeke ubuhle besihlalo somusa ekujuleni kokukhanya okuvuthayo. eNazaretha silandela inqanawe ke khona. uShembe konke sikufisayo sazosiphendulela khona ukuthi kumele sibe nesikhathi sokulinda. Silinde eNazaretha ngoba konke okuzokwenzakala uShembe uyobe sevumile futhi inkosi yobe sidedela isithi nawe ke manje ke jabula sekuyisikhathi sakho. Ngalawo mazi ngithi inkosi usize. eNazaretha inkosazane ebilandelwa ile kade isukuma isingithile kakhulu ngoba ithe isukuma yasukuma ngihlabelele sithi sengonile ebusweni bakho. eNazaretha leso hlabelelo singikhumbuza insizwe engizalayo esadlula emhlabeni. Kwathi ngonyaka ka-2021 January 23 kwakuyisabatha lenkosana ngosuku elizodlula ngayo emhlabeni yahlabelela sona lehlabelelo. Enhlizweni yami emva kokuthi ihlabelele lenkosazane ngibe sengithinta ukuthi ngaqhweba umzala wami la emuva ozalo udade wabami. Engathi uyayizwa lenkosazane ukuthi ithini. Yawasathi umzala wami impethe ngifikisele inyembezi. Lokho eNazaretha okuchaza ukuthi mangasukumi ngithi ubaba wami wahamba lehlabelelo uzokhunjulwa. eNazaretha uShembe uthi singabi ngovalo ngaye. Ngicela ukuthi uShembe angehlise uvalo ngikhuluma okufanele kuthi konke okungafanele kusuka olimini lami. Inkosazane eguqile uNomali wakanzama eKhangelani Thempeli umshumayeli uNgobese umkhokheli uMamhlubu Samuel. eNazaretha ngibonga ukuthi uShembe ukwazile ukungigcina
wazoshela isikhathi nyamsahlangene nomphefumulo. MaNazaretha athi amahubo 35 sesinoqala kuya kweleshumi. Umkhuleko ucela ukusindiswa ezitheni. Phikisana simakade nabangiphikisayo yilwana abalwa nami. UShembe ngicela ukuthi akhumbule abaphikisana nami alwe nabalwa nami. Kuthi ngelinye ilanga ngisasemncane ngisafunda enyamazane. UShembe ngibona ukuthi lapha uyangithanda futhi emangakhohlwa ngazi ukuthi ngiyakhumbula la. UShembe MaNazaretha wangikhumbula ngisasemncane kakhulu ngibe nengozi White City ngiphuma ngesikoleni ngaba sengozini yemoto yangishayisa. Kodwa uShembe ngothando lokuthi usangifisa ngikwazi ukuphumelelisa umndeni wami wakwazi ukungigcina. Kwathi makhamba isikhathi ngaqala ngagula umaye bese eGoli ehlala nobaba wami eGoli engane zakwethu. Emva kwalokho bengihlala nogogo ngaba nezitho ngagula ngaba nezitho. Kodwa uShembe ubonile ukuthi ekungithatheni kwakhe emhlabeni uthi uma wovusele uba umuzi kababa. MaNazaretha wakwazi uShembe ukungivikela. Wangivikela. Umana wahamba waye ekhaya ngasala nobaba wami nalo ngikhuluma ngaye njengamanje. Ubaba wami emva kokuthi uma engekho sasala naye nezingane zakwethu nezingane zasekhaya. Emva kwethu ukuthi sisale uma engekho kwabe sekufika amabhunu ayezohlasela baba maye ukuthi ngangingekho ngangikhona sembhekile uyikhona ukuthi leyo ndaba ngithanda ukuyivusa ngoba athinta amanxeba amaningi bazaleni bami. MaNazaretha afika amabhunu aqala abulala inja ngoba ekhaya kwakunezimalasi. Yaqala yadubula imalasi ukuze ngazwakala ukuthi asefikile. Kanti nangenhlanhla uShembe mkhulu MaNazaretha. uShembe wayesezivuse ekhaya seseza ukuthi khona abantu abasegcekeni. Engikushoyo MaNazaretha yabo kushowa komuntu ongagqokile olale engagqokile. MaNazaretha ubaba mabuza ubuhlungu hayi ngoba ayebuza singaboni babuziwa ngisho umzali wakhe umzalayo ugogo wami amhlongo. MaNazaretha ngicela ukuthi uShembe asusele leso silonda sikhona enhlizweni yami ngoba namanje ngihlala ngixoxele abangasazi esilonde engasizwa ngalo leyasuku. MaNazaretha ngiphinde futhi ngicele ngoJohn 14:14 lapho ethi khona uNkulunkulu konke nicele ezandleni konke nicela kimi ngiyanginenzela. Ngicela ukuthi uShembe unyazi lezulu angikhumbule ebukhosazaneni bami angikhumbule angilondoloza ngiphuka uyiphatha kahle. MaNazaretha ngizodlulela wenye intshumayelo engayizwayo. Thiwa MaNazaretha kunenkosazana esempompozela thempeli. Last day bengisempompozela thempeli bengivashele khona kuDisemba ngiye khona 25. Ithi lenkosazane eyayishumayela ingeyaka ngubani sibongo. Ithi makhosazane ozohleka lentshumayelo engishoyo ngoba kayihlekisi lesona engishoyo ngoba ngisikhipha kumina ngathi singawela kuyona. Makhosazane lenkosazane ithi makhosazane mina yayingekho into engangayenza emhlabeni ngangifaka ibhluwe ngangibhema ngangiphuza wonke amadoda ayebuzwa kumina. Ithi lenkosazane kodwa ngathi ngiye 25 kunenhliziyo eyintshela ukuthi ngiye 25 ngoba ngamanye amalanga ngangiphuma ekhaya ngithi ngiya 25 kodwa ngangingayi 25. Ithi lenkosazane yathi ihleli imbozini atsuka kwadlula zonke izinto eyayizenza. Ithi kwaqale kwadlula wonke amabhodlela ayewaphuze edlule ehambe ehlabelela. Ithi sabisathe yaqalaza edlule wonke amadoda. Ithi sabisathe yaqalaza edlule ugwayi. Ubani nobani engibuza ethi ukhetha abantu ubani wamthanda kakhulu phakathi kwethu. Ithi lenkosazane ngizibuze ngiziphendula ukuthi ngizokhetha abantu ngoba bonke ngangibathanda ngokulingana. Engabe thina amakhosazane esithanda kakhulu ovunyazi. Makhosazane ithi lenkosazane isathula ixakekile kanjalo ithi yabisiphuma 25 yaqhweba lo beseceleni kwakhe wathi doda mnakho ngivelelwa inkinga. Ithi lenkosazane yalibaziseka yabisikhohlwa ukuthi kwenzakalani 25. Ithi yaphuma ngalelo suku 25 esefungweni yabisihamba isikhohliwe ukuthi ne date nomuntu wayo. Ithi lenkosazane yahamba bahlangana nomuntu wayo umuntu wabo seyisendlini lapha kusondelene ngisho nakubo nasezweni lakubo. Ithi yahamba lenkosazane makhosazane engabe niyezwa ukuthi umhlaba unjani.
ithi yahamba le nkosazana makhosazana ithi mayifika endlini ithi kunento ethi nje angangeni ithi ngoba inhliziyo ingumkhohlisi futhi nathi yabakhohlisi futhi yabakhohlisa nabaningi ithi yangena le nkosazane yavaleka amehlo ithi kodwa uyasho ukhokho wayosandlule emhlabeni ithi ngithe phuma la ngizokusiza ithi le nkosazane ihlale ithi mase yashoke lo mfana esibiza ngabafana sitsho ukuthi bayasithanda basikhohlisa ithi le nkosazane ihlale emase kuqedene ukuthi ihlale efika ukhokho ethi ngithena hamba ngizokusiza ithi le nkosazane ngizophunyela ubani ngizophuma ngishonephi ngoba nakule ndawo engikuyona ngiyazi ithi le nkosazane ibisiqunga isibindi ivula umnyango ngoba nalo mfana bethe uyabuya ithi mayathi uyahamba ahambe azayofika ezweni langakuba azafike futhi nakubo ethi mayathi uyaqambalala emase yasho ukuthi ethi ukuthandaza kancane ethi baba khokho ngiyabonga ukuthi ungikhiphe kulona sizi ebengikulona ngoba ngazi ukuthi bengizophunyela uba emase yafika ukhokho wakhe ngephupho ethi angifuni ukuthi uyonginikelela ngifuna uhambe uyotshela wonke umhlaba ngosize ngikukhiphe kulona ithi la nkosazana ngizoqala ngaphi ngoba phela nalento le ebengikuyona ngazi ukuthi ngayishumayela kanjalo banabantu bungebesakhola ukuthi nginkosazana ithi mngani wami ngoba ukhokho bethe usacela ngishumayelele ngalento ngihambe ngitshela umhlaba ngento enkulu engakangenzeleyo bengisacela ukuthi kuba wena ozongenzela lento ngoba mina anginawo amandla ukuthi ngenze lento thiwa kuba khona nenye inkosazana engalapha phezulu ekuthuleni la eplangweni thiwa le nkosazane kwathi kuba kushoniwe yabisicela umngani wayo ukuthi mngani wami bengisacela ungiphelezele ekhaya kuthiwa ngihambe ngiyothenga idrozi ithi le nkosazane uma ngabe isivuma isihamba ithi behambe behlangane nenye insizwa ithi le nsizwa amakhosazane naseniba bahle kangaka ngenani la nginilifte nginise lapha la inothenga khona idrozi hayi la makhosazane eqale esabe ngoba phela inhliziyo futhi nakhona ingikhohlisa bengene emotweni bethi mabengena ithi le nkosazane mayikhipha ilisti abesemhlwitha lo mfana lo le list ethi yabona izinto lezi othunywe zona kini ngizoqedela nga3 ithi le nkosazane ngiqale ngixake ngithi hayibo ekhaba zothi benginezi imali encane kangaka mina ngabuya nezinto engaka kwenze njani ithi ethenge lo mfana ede bethi mabehamba bekhaya beqale beshiyele nkosazane lebiphelezele ekushone kubo beyishiye mathi mabedlula emasithi le nkosazane masithi le lensizwa uzongisiza ke njengoba nami sengikusize kangaka mase ivula lento ela emotweni le othi mawinyusa kanje masithi ithi nje ivuleke ithi masithi uzongisiza ke nami ungicelisele nanti isele lami ithi isabe sathela nkosazane elibuka isabe sathe ithi yachaza ligxumisele lihlale ebeleni lancelibe lisela lancela yazashona inkosazana isibindi sensizwa yahamba yayisa kubo kwayo inkosazana fe yathi nakho lokudla engithengele lona nginilethela ukuthi niedele nale nkosazana makhosazana kuzo zonke izinto lapha khona sibona khona ukuthi siyahluleka kho sicela ukuthi ushemba siphi isibindi sokuthandaza ushemba kahlulwa lesikusibusa amazwi mazweni nkosazana inkonzo enhle enisiphe yona ningafiki nengenakuhlaziwa ngoba siyisikhathi sikhulume nento esingayaziyo ukuthi sothi masichaza sithini ngizocela uyise lapha baba usangini uyena uzosibhekisela inkosini siyabonga kakhulu makhosazane sizocela ukuvala inkonzo yasekuseni ngesigabelelo 151 usihlalo wasezone 4 ubaba uMakhaye asiqale ngayo emva kwalokho bese ubaba usangweni amen
Hey!